ikhona imini yento bangaba umthande neGcokama Elisha nokuba bangaze badibane engomeni? No. Ngiyakwamukela kuIngqongqo TV mawukuthi umusha kule channel ngicela ucindezele i-subscribe button bese uthena on notification bell ukuze makukhona ingqongqo ezophosta uzothola umlayezo. Ngathemba enjoy le video ngiyabonga. Nikeza ithuba ngithi kwenaba kule. Emhlabeni uma mazongena kwi-competition noma ngabe iphi competition. Xa udliwa akunamuntu owamukela ukudliwa because it's painful. Kubhlungu ukudliwa. So mawudliwe uyalufune everything ezokwenza ukuthi ududuzeke kulobo buhlungu bakho. So ngizama ukusho ukuthi as Ukhuzani where can I get 1.4 million to vote for myself, and how can I vote for myself? Ngavota kanjani? So why bengikhankasa all over if I knew ukuthi ngine option yokuthi I can if you have an option ukuthi uzivotele why ukhankasa? Because umuntu one option umuntu oyihlalelayo nje onganandaba. So nje umona onzima omubi umona nje omubi ucreate ama propaganda because kuzanywa indlela yokuthi abantu besiduduze ekuthenini Ukhuzani uwinile ubehlulile. That's the fact. It's either you like it or not. Siwinile abantu bavotile abantu umhlaba wonke ngakhankasa bangivotela uthanda abantu balikhombisile akekho ongakwazi lokho ukuthi kuvota abantu izandla zabantu leziya. You cannot do it on your own. Izandla zabantu. Kuba quickly umuntu ongakayifumani le-album siyasebenzisa le-album intsha ngokukhoyo nale ngoma ijene zingoma zingathi usebenze nobani vote iyavutha ithi engingakusho nje emsakazi ukuthi ngisebenze nezinsizwa lapha ngabala uThibela umfokampongose ngibale uSiphesihle uMazulu ngibale uLuve Dobazana umfoka noBhakaza ngibale uphathaphatha uJJ uMadoda Ntshingila uThuthani ngasebenza e-studio lapha Somlungu eGoli uYan Smith ibona abantu bonke ngisebenze nabo ngasebenza noFalabo umfoka Khuzwayo lapha nesidingcini baningi nje abantu engisebenzisana nabo njengoba uyizwe album ivutha ingamalangabi ukusebenza nje kanzima. Alright, kuba okugqibela abantu abafuna ukuncokola nawe mhlambi kwi-social media abadibana nawe njani mhlambi Facebook, Twitter njalo badibana nawe njani? Ngingakusho nje ukuthi njengamanje ngilive lapha ku Facebook epage lami Ukhuzani King Dlamlenze Mpungose la live khona abantu bengahamba bawolalela lengxoxo yethu bazoyithola. Yes, so nje bese kuthi lapha ku YouTube bengangilike lapha kuKhuzani Mpungose TV bese kuthi ku Instagram bengihamba bayobhala lapha ethi Khuzani Mpungose bazobe sebekwazi ukuthi bebone ukuthi Ukhuzani wenzani ngasiphi isikhathi bazobona lapho inkosi yabo inkosi yomaskandi bonke bephelele lapha na enkundleni zokuxhumana bese ngibonga nje futhi nabalandeli bako Eastern Cape Town zonke lezi indawo lezi engekho la duze ngibonga nje kakhulu isupport abangikhombisana nje ubatu balo musu mfoka sibiya insizwa lezo ezingangifela mina nginabathandi bomculo wami nginabalandeli bomculo abangangifela abathi le ndoda singayifela ngoba siyayifuna ukuthi ayizwe lonke lazi ngisho ngathiwa ngiyanominate namhla iphesha kwelwandle mina ngafike ngiwine ngamalengiso ngoba ngiseyinhlizweni zabantu yazi nje ngiyangithi mfowethu uma usungamthanda Ukhuzani uyiphilisa nje kabuhlungu uyibizela nje isifo somona nje uyiphilisa kabuhlungu ngoba accepta nje accepta ukuze uzokhululeka emoyeni ngoba uyohlezi udala amaqhinga ngento ngekho ngasho kudala ke ngathi mina umona ovela umuntu umdalisa amaqhinga so ke nje kubanjelelwa ngeyidindi ngenxa yexesha mntana wami kuyangenzeka ukuba ndibambe one more ndifuna yes or no ndizofuma yes or no kuba ikhona imini yento bangaba umthande neGcokama Elisha nokuba bangaze badibane engomeni? No. Yes or no? No. Ngicela ngizobuza ngoba yeah. Bye bye baba.
Ngiyethemba-ke mbukelo weNgqongqo TV ukuthi uyizwele-ke lo mbuzo ohlale ubuzwa abantu abaningi Ukhuzani Indlamlenze ewuphendula. Iy'ngqongqo ayidingi okuningi kuwena, zidinga nje ukuthi usubscribe uma ukuthi ubungasubscribe bese uthena on notification bell bese usitshela okucatshangwa nguwena noma umbono wakho khona lapha ezansi kwi-comment section. Ngiyabonga.